Ofundisayo uVabhakshini Maharaj. Uyasikhumbula lesibalo bekade sisenzile ekuqaleni u99.061 divided by 100. Manje ngifuna ukukhombisa indlela elula besiyenze ngendlela ende. Ngifuna ukukhombisa indlela elula yokwenza lesibalo futhi. Awuthi ngisibhale la phansi. 061 2 divided by 100. Khumbula ngaso sonke isikhathi ukuthi uma udivide into usuke ufuna ukususana idecimal uyeqise uyise ngale. Uma ukuthi uzothi times 10 izokweqa kanye idecimal. Kuzofana la othi ngibhalena la eceleni. Wawuthi times 10 kuzosipha ba iyaqi idecimal izosipha ba u99.0.61 idecimal iyeqa kusho ukuthi inamba nayo izokweqa ize ngale. Bawuthe divided by 10 izokweqa idecimal yethu. Uyabona? Ngizama ukukhombisa into eyodwa ngendlela ehlukene. Iyeqa idecimal izobe sesino 9.9061 hayi 99 ngoba idecimal yethu siyeqa. Ngobani basithi divide. Awuthi ngikubhalela la enzansi njengoba sinjalo. Siphinde futhi 2 divided by 100 sibuzwe lokho. Awuthi ngibhalela ngezansi. Uma ukuthi mhlawumbe ubuzothi buzoweqa kanye bawuthini divided by 10. Kuzomela siphinde divided by 10 ngoba u10 times 10 usipha ba 100 should divided by omunye u10 uzosiqisa idecimal yethu kanye futhi okusiphani impendulo yethu 0.99061 ngoba seseqe kabili. Kalula kanjalo impendulo yakho. Yabo ungafaka nje u0 lapha ukuthi impendulo yakho ifundeke kangcono kodwa kulula.